Uyabo uma umuntu ungabe ucabangela isisu, ocabangela isithunzi sakho, ungacabangeli imanje, ocabangela ikusasa. Uyabo mina ngingalapho kuya ngakhona umoya ngisisi isihlahla. Inkulumo mayisuka kumuntu noma umbono usuka kumuntu ngiyawucubungula ngibheka ubuhle bawo, ngibheka ububi bawo, bheka ukuthi kuphi okuningi bese ngenza lokho okungivumela ngaleso sikhathi. Yabo mina usizo lisuka kumuntu ngiyacubungula ukuthi lufika kanjani, lifika phakathi kwabantu abangakanani ngaleso sikhathi. Yabo uma ukuthi uyangibona ukuthi ngathi kukhona ukuswela enginakho ungeke ungitshele uthi ngihleze ngigqoke isikibha esisodwa bese uthi ufuna ungithengela isikibha, ufuna ungiphi isikibha, mawuqhamuka naso usibambe ngoplastic ukuthi nasi isikibha mfowethu. Sisobabili ngizosithatha ngibonga ngithi ngiyabonga mfowethu, ngizosigqoka nami ngikhululekile, kodwa mangihlangana nawe izoba khona lento konje ngasithatha mfowethu. Mawuthi uzothulisa umsindo phambi kwamakharimuni uthi ho thulani nasi isikibha mfowethu ngikupha njengenduku. Yabo shuthi yabo ingane yami ngibuka kanjani, abantu bakithi bangibuka kanjani, ngizothi mase ngisigqoke phambi kwabo kuthiwa ithi ingane awu baba nasi lesikibha wasiphuba, ingane azi lutho phela ngento eyihlazo. Mina mawuzongipha leso sikibha phambi kwabantu ngizokuvala ngizothi ayikhululeka mfowethu, ayikhululeka ngiright mina ngoba uzongipha phambi kwabantu. Into nje mina uma ufuna ukuyenza ibe semphakathini ngifuna mina iqonde, noma nginika u10 room uthi uzoqashisa la mfowethu nansi indlu phambi kwamakhamera ngiyanginika, ngizoyithula kanjani phambi kwabantu bakithi ngoba usuyithulile wena. Yabo ukuthi mase ngiyithola sengifana nokuthi sengenza into yesibili eseyenziwe. Yabo into eqhamuka ngomuntu uma ukuthi ayiqhamuki kahle ngiyayicubungula mina yabo ungangifica ngisho ngiphuze lion nabafowethu engiphile nabo engikhule nabo ngoba ngisaphila impilo eyodwa kuze kube manje. Yabo uma ngifica ngiphuze lion ngizoyiphuza, mawusungishutha usuthi umbeje nangishuthi ilayo uphuze lion uzothi ungazongibhedela ungazongidakela ngaphuza lento ngoba usuveze ikhamera ngifuna ukukhipha lo mqondo ongizela ngawo. Kwesi sikhathi ube isichake esiyiqhenya uyiqhenyile. Mina ngiyokwala ngisho ini mawufuna ukuyenza ukuthi uyenza phambi kwabantu, kodwa mawuthi uyilethe ngenhloso ukuthi ufuna ukuyinikeza mina awufuni ukuyiveza ukuthi ngayinika uwe ngizoyemukela, kodwa mawukuthi ufuna ukungizela ngengqondo zakho ngizokukhipha ukwazi impela mina. Yabo mina ngeke ngizwethe umuntu awuhloniphi kanjani, ngani abazali bami bengangikhuzi ngoba basekhona bonke nabakithi bengangikhuzi. Angaze ngibanjelwe i-meeting mina kithi kuthiwa nakho mina ngihloniphi angihloniphi. Yabo ingoba engizoqala ngikwenze mangibona ukuthi kuzoshayisa noma kuzofika kabuhlungu bazani nabazoqhamuka nakho sebekuletha, ngiqale ngithinta ubaba ngithinta umama ngibathinte nengisondelene nabo ngithi yazi khona into engizoyenza kanje ingafiki kabi uma usuyibona isiqhamuka ngabantu useyazi uzothi uzokuthula kubaba uthi uyayibona ingane yakhe esiyenzeni bese ethi ubaba hayi miyeke engani ngiyamtshela waya bakithi bengangikhuzi. Imuphi omunye umuntu nje owakwabuye ephoxekile kimi ngakusasa ethi ayimbeje indlela owenze ngayo izolo ade ngihlangana nawe angiyithandanga. Umuntu engihlezi ngemphoxelo ongibukela efonini ongibukela le kudeni ongibuka ngaleyo nzonda naye asuke etshelwa abanye abantu. Yabo mina ngasuke ngenze makuthi sengifuna ukukhipha lokukusa noma ukwazi ngikhombisa ukuthi ngubani. Mina ngasuke ngithinta umama ngithinta ubaba ngithinta abafowethu ngithinta omkhaya ngithinte nanoma Mthembu wemoto. Yabo ngithi eMamthembu kusasa ngizoqhumisa isondo lemoto ngitshele nobaba khona abantu engifuna ukwenzela bona, ngifuna ukubakhipha ukwazi, ngifuna ubakhipha ukusa. Yabo mangibakhipha ukusa bese ngiyaqhumisa isondo uzogijima umuntu yebo uyibona ngane yakhe isiqhumisa isondo sasivota kanzima ngeimazi zethu ethi ubaba hayi miyekeni engani ngimtshelile ubaba waba kithi bengangisoli mawukuthi nginamaphutha. Umbono osuka kumuntu ongaze ngibonise ngenza kahle mina angiyemukeli isinoma kanje. Mawukuthi ukungibonise mangi right ufika ukuthi hey wenze kahle kulokho thothi sengiyirong ukuthi ayila uyabheda la mazazi ongishaya uzongishaya ngoswazi encane ngibona ukuthi lo muntu uqinisile. Mawukuthi wena uhlezi ubheke iphutha ngenza iphutha edlangana wena uyabheda uzoxhuma ivideo uyabheda wenza lento ngeke ngiyemukele mina. Ikho ohlezi ubone ngathi ngehlaza ngoba ungizela nengqondo engingayazi usizo oqhamuka isinoma kanjani. Ngizwa abanye bethi imoto nansi engani waphiwa hayi imoto akuphiwa ngokuvota lapha nami yasebenza imali yami. Yabo ingakho imoto ngayifaka ngwa Uber lapha thothi siyiBolt la ngoba ngothi ngigibeza umuntu sokusele 10 minutes ukuthi ehle bese ethi umuntu sasebenza kule moto sivota sengingumuntu onesiha senginesiha angisamkhokhisi ingakho ehleli ngoba ayikweleti imoto. Usizo oqhamuka ngendlela engaqonde ngizwela abanye bethi 10,000 kanjani uhlaza
into mina ezekimi ngifuna izekima angifuni edlangalaleni mina ngahamba ngahlala ngisho egarage u2 days ekuthothi ngishoda ngemali kapetrol ngibheka umuntu ozongisiza ngiyazi ukuthi uzogcina eqhamukile umuntu ozongisiza kodwa mawuqhamuka ukuthi uzosho ukuthi uhlela usol petrol ngizothi hayi khuleka khona ngibalindile uzoqhamuka umuntu ethi mfowethu right ethi hayi awukho right ngithi mfowethu ngiswele imali kapetrol ongibandlelana ngifuna ukufika endlini yabo usizo ngifunela umshosha phansi oluyimfihlo hayi ulahambela phezulu kusasa uzoba yenye inkinga liningi ibandla linegama lanika utshwala labhayiziswa lashuza seliphuza utshwala lehlelwe isithunzi yabo mina umuntu wayeqhamuka ethi osophuza utshwala hayi ngizothi hayi khuleka baba ngeke ngaphuza kakhulu izolo ngibulawa nezinyongo ngoba umuntu mayihamba ekuphuzise kubiza isinoma kanje uma usuphuzile yena useyiveza umjalo bakho ukuthi uyinkunzi ethi ngasikhiphe isikole kushutha usungaboni lutho kusaswehlelwe isithunzi negama lakho into eqhamuka kumuntu ngendlela engayiqondi mina angiyemukeli ngifuna into eyimfihlo uma ukuthi isuka ngaphathi enhlizweni yomuntu izekimi.